Ezihamba phambili kwi-Black Life TV onifundela indaba uSabelo Msomi. Ukhomishina wamaphoyisa kuzwelonke uMnumzane Fanny Masemula uzobe vele enkantolo ngomhla 21 April 2026. Lokho sekuphoqa uMnumzane Cyril Ramaphosa ongumongameli wezwe ukuthi athole i-acting commissioner angakayithuli okwamanje. Kanti futhi ezinye umndeni ka-Andile Chili odume ngo-DJ Bhunu uthi ushaqekile ngendlela esimanga indlela ahambe ngayo ngoba kaze aveze ukugula kwakhe. Kanti ezinye lena elusikisiki lawo ababulala abantu abo-18 ukhalile enkantolo wathi uyacela ukuthi bemkhiphe kuleli jele okuthiwa iBhongweni ngenxa yokuthi uyahlukumezeka ngendlela eyisimanga. Singakaqedi futhi nalapho le ntokazi yakhishwa ngo-1996 ngecala lokuthi yabulala udadewabo ikhishwa ngoshwele isiphinde yahlinziswa okwembuzi udadewabo ngesonto eledlule manje usesenkantolo lokho kuthuse ngisho ijaji. Izindaba nizifundelwa uSabelo Msomi kwi-Black Life TV. Sanibona babukeli be-Black Life TV, izindaba nizifundelwa uSabelo Msomi. Ukhomishina wamaphoyisa kuzwelonke uMnumzane uFanny Masemula uzovela enkantolo nge-21 April ngaleli cala lika-tender lika-360 million elanikezwa uKurt Matlala. Lapho kuphoqe uMnumzane Cyril Ramaphosa ongumongameli wezwe ukuthi athole i-acting commissioner engakathulwa okwamanje. Lapho uMnumzane Fanny Masemula uthe ukhululekile ngokuthi uzovela enkantolo uzoyilandela yonke futhi imbandela abekelwa yona. Umndeni ka-Andile Chili odume ngo-DJ Bhunu usashaqekile kakhulu ngendlela ahambe ngayo ngoba bakhala ngokuthi azikho nezingane izimpawu azivezile. Kuthiwa ngolesithathu ngomhla ka-25 March ube umuntu obeyolala ngezikhathi zabo-2 Ntathakusa. Kuthema sebemthinta ngo-3:30 Ntathakusa kobelele naye kwatholakala ukuthi akasaphefumuli. Kanti bakhathaza kakhulu bakhala ngokuthi akukho ubuhlungu akabuveza noma mhlawumbe izikhalazo zokuthi akaphilile nangaphambilini kepha uvele wavuke ngasekho. Nizomkhumbula uDJ Bhunu ukuthi uke wadla kakhulu futhi kuleli qembu leli le-Big Nazi lapho khona bewu-DJ wabo. Emva kwalokho futhi waphinde wazikhiphela amasolo akhe lapho sizobala khona nengoma ethi Usudodwa. Uwethuse ngisho ijaji u-Aletta Rose waseBellville eWestern Cape njengoba evele wanquma udadewabo wahlukanisa ikhanda nomzimba. Ubevele enkantolo yaseBellville umnquma nje kuthiwa nango-1996 wanquma elinye ilunga lakubo azalwa nalo esiswini esisodwa wase yakhishwa emva kwesigwebo wakhishwa ngoshwele. Manje usenqume udadewabo futhi ona-79 ongakatholakali ukuthi isiphi isizathu sokuthi enze lokho. Yena uneminyaka ewu-63. Emva kokuthi amnqume uthathe ikhanda nomzimba wakhe wakumisa wama. Emva kwalokho kube sefika amaphoyisa esamile eceni komzimba nekhanda wathi amaphoyisa awamthathe ngenxa yokuthi umsebenzi obalulekile usewenzile. Unkosikazi ufaka amaphepha edivorce indoda yavele yamdubula washona eThekwini naye yazibulala. Lo mndeni lona ubungosomabhizinisi abakhulu kabe eThekwini uVikash Rajwata no-Unata Rajwata bobabili bebengabanikazi be-Marion Center eDurban North. Kanti nonkosikazi umbulalele kuyo leyo ndawo kuthiwa lincwadi lapho eceleni abeyibhalile ukuthi kunokuba inkampani yakhe iwe phansi idliwe unkosikazi kungcono bobabili behambe emhlabeni. Lapho indoda ithaka asho amagama okugcina yase imdubula unkosikazi. Emva kwalokho nayo yathatha impilo yayo. Owayemholi we-COPE ongasekho emhlabeni uMnumzane uLikota osanda kushona inkantolo ithi ushona umqondo wakhe sewuphazamisekile nodokotela futhi bonke baqinisekisile lokho. Kuthiwa kunemali ewu-600,000 ayithumelele intombi yakhe. Inkantolo inqume ukuthi empeleni intombi yakhe iyona esisendela imali yenze ngathi uyena uMnumzane uLikota. Lapho intombi yakhe ithena mayisenda leyo mali ewu-600,000 yabhala i-reference yathi for ingane zami ngoba kungathi intombi anezingane nayo. Lapho inkantolo igcina ikhiphe isinqumo sokuthi intombazane leyo eyintombi ayibuyisele yonke leyo mali iye kunkosikazi wakhe uMnumzane uLikota ongasekho emhlabeni ngoba lokho ewenzile kunesiqiniseko ukuthi umqondo abe nawo uMnumzane uLikota ubengeke athumelele imali eyisamba esingaka kumama wengane yakhe. Uqedile uSergeant Nkosi ukwethula ubufakazi bakhe kwiMadlanga Commission. Uyena ufakazi othathe izinsuku eziningi kunabo bonke uthathe eDaisy. Nizokhumbula ukuthi ubufakazi bakhe waqala wabenza virtually ngaphambi kokuthi afike esequ sakhe. Ngesikhathi esakwenza virtually ubesavela as uWitness F. Amagama maningi kathintekile ngesikhathi ethula ubufakazi bakhe. Awathintekile ahamba phambili uPaul Mashatile, uJulius IC Juju Malema, uBrigadier Ramangwa, uGeneral Shibiri, uGeneral Sibiya, uZinxumalo, uHwangani Maumela, uMthakathi, uVusumuzi Khet Matlale, uKatiso KT Muleve,
uSteve Motsoemi, uJeo Ferrari Sibanyoni, usomatekisi kubo Jonathan Mswazi Msibi ongasekho emhlabeni lapho Paul Mashatile usevelile phambili namhlanje washo yena wathi noma inini babemfuna edlangalaleni ukuthi azoyiphendulela ngalezo insolo zokuthi phama igama lakhe ukhululekile ukuthi aphendule phambi kweNingizimu Afrika ngoba yena akazani noKhethi Matlale, uthi akazange futhi ahlangane noKhethi Matlale, uthi futhi akaze kube nanenhlelo zokuthi kube ne-meeting phakathi kwakhe uPaul Mashatile noKhethi Matlale, uthi noma inini mangase abizwe ukuthi oyiphendulela uzosigcina leso sithembiso futhi uzoyilandela zonke inqomo ezizokhishwa uhulumeni waseNingizimu Afrika. Owenze inhlekelele yengozi ngoba ephuzile ufisa ukuxolisa emndenini wezingane umshayeli ophuza utshwala wangena emotweni wadala isiphihli sengozi kuthiwa ubalisa ngokuthola ithutshana lokuxolisa emndenini wezingane ozibulele umshayeli ona30 obeshayela imoto lwehlobo lwe-Audi ophuza utshwala wabeseshayisana ngqo ne-Avanza ibinezingane phakathi ngeshwa intombazane eneminyaka engu10 nena11 kanye nomshayeli we-Avanza bashone ujuqu ngenxa yokulimala kabuhlungu. Intombazane ena16 yona tertiary hospital amaphoyisa amfuthise utshwala kwatholakala iphesenti ukuthi liphezulu kakhulu lu-0.64 emzimbeni wakhe. Lapho intombazane esesibhedlela kuthiwa kubucayi kodwa odokotela bathi ithemba likhona kancane. Uthi uyafisa kuphela ukuthi engathathwa amaphoyisa amnyise emndenini lezingane ayoxolisa kuphela ngisho sengagwetshwa-ke lapho akanayo inkinga. uMatipandile Sotheni owaqeqeshwa emaphoyiseni ukudubula ekude phecelezi isniper usolwa ngokubulala uMarius van der Merwe. Kwi-akhawunti yakhe ku-Instagram ubonakala eshutha nezibhamu ezehlukene enza amavidiyo ekora iqanda ulamula nebhodlela lamanzi ekubeke phezu kwento esanduku emi ebangeni elungu-100 meters. Lana usuke ekhombisa ukuthi ubukhali kanjani ekukoreni. uBrigadier Athlenda Mathe uthe he is highly trained and they knew that they would hire him and he would do a clean job, and he did do a clean job. Yilapho ebeziphawulela khona uBrigadier. Uthe ngokophenyo lwabo umuntu owadubula uVan der Merwe wamdubula imoto ihamba. Lokho kungenzeka kuphela uma umuntu odubulayo eqeqesheke ngempela. Lo wadubula wamdubula kabili kodwa wabulawa inhlamvu eyodwa le eyamshaya kuqala. Leli khehle lina-79 selihlahlelwe ngobhushi lashawa ngamatshe. Bathema bebona ukuthi alifi balidubula lashona. Konke lokhu kwenzeke emini kaBhaku kubuka wonke umuntu. Baqeda lapho bashisa wonke umuzi walo. Kunamalungu omndeni angaphezu kwa20 athembele kulo lekhehla nahlala nalo kuyimanje abanalo ikhaya. Kuthiwa kunabazukulu bakhe ababili ababoshelwe i-rape nemeda base bephuma ngebheli kusaqhutsheka nophenyo. Kuthiwa-ke umphakathi uzwe kuthiwa bathola ibheli, kanti uma uthola ibheli inkantolo iye ithi ungayi kohlala kuleyo ndawo okukhona labantu abadlwengulile kuyo ngoba uzobasabisa. Kusho ukuthi umphakathi ufike uzobulala abazukulu wafica bengekho wase ubulala umkhulu ngehluku. Kushiswe nomuzi wonke. Umndeni wakho ungamalungu angaphezu kwa20 ahlala nawo awunalo ikhaya. Konke lokhu kwenzeke eLibode e-Eastern Cape. Bayacela bomndeni ukuthi bacane noma iluphi usizo abangalithola ngoba kuyimanje abanakhaya njengoba ubona mbukeli. Kusamile ukuvota kwezinye zeziteshi zokuvota iSolomzi eMondlo ngaphansi kwaWard 12 kumasipala abaqulusi enhlaneni kaMthaniya njengoba amaqembu aphikisayo kuyi-MK, ANC kanye ne-EFF eveza ukuba iqembu le-IFP lithathe abantu bakwezinye izindawo ukuba bezovota kule ndawo. Basola ukuthi iqembu le-IFP belinamabhasi belwaletha abantu ukuthi bezovota. Njengoba kuvotwa sekuphuma isinqumo sokuthi ukuvota avele kumiswe kule ndawo ukuze kuqikelelwe ukuthi konke kuhamba ngendlela. Kuvele umculi oyi-backup singer uSinqobile Njapa Sodumo ecela imali yakhe kuJumbo emva komsebenzi. Okuhlalukile kuma-screenshot avezwe yilo wesifazane inhlonipho abekhuluma ngayo kodwa uJumbo emphendula embhekisa le. Kuthe noma esenza i-live video echaza ukuthi kwenzekeni uJumbo wangena kuma-comment wahleka. Sizokhumbula futhi emva kwalokho uJumbo naye uphinde wenza ama-post lapho aposte khona ama-proof of payment eveza ukuthi imalini abeyikhokhela abantu bonke akade esebenzisana nabo kulo mcimbi wakhe lo uSinqobile akhala ngawo. Kanti masibuye ey'tolo sizothola ukuthi kuthungathwa abashayeli ababili ababaleke namatraki alapha eNingizimu Afrika. Lo bashayeli baqhamuka eZimbabwe. Uthisha wesinye isikole odume kakhulu kumavidiyo ngokuthi ahlukumeza ingane encisha ukudla namanje zisamkhalela. Kanti ezinye iWestern Cape Court ikhiphe isinqumo sokuthi indoda yondle izingane engayizali. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Ngimkhumbuze behamba phambili kuleli hora. Ukhomisha amaphoyisa kuzwelonke umnumzana uFani Masemula uzobe vele enkantolo nge-21 Apreli. Lokho kuphoqa umongameli wezwe umnumzana Cyril Ramaphosa ukuthi athole ozombambela esikhundleni sakhe. uDJ Bhunu umndeni wakhe ushaqekile kakhulu ngendlela ahambe ngayo emhlabeni. Nanku umndeni usale ungenayo umuzi uDengwane emva kokuthi kubulawe ubaba wabo omkhulu wabo ngecala elenziwe abazukulu. Kanti futhi ecaleni laseSilusikisiki lapho kabulawa khona abantu abawu-18 uyakhala oboshiwe ukuthi uyacela ukuthi akhishwe ejele eBhungweni kunzima. I-Western Cape High Court ikhiphe isinqumo sokuthi indoda yondla izingane ezimbili engazizali phecelezi stepchildren. Lezi ingane zineminyaka ewu-14 no-16. Le ndoda yayishade nomama wezingane iwu-stepfather kodwa sebehlukene nomama walezi ingane. Kuthiwa owesifazane wafaka incwadi yokwahlukanisa wase ecela inkantolo ukuthi iphoqe le ndoda yondle yena kanye nezingane ezimbili. Uthi le ndoda yajwayeza lezi ingane impilo ephezulu njengoba iwumacaphuna kusale. Inkantolo ithe kumele akhokhe isondlo sika-40,000 for izingane, aphinde azifake kwi-medical aid yakhe, aphinde akhiphe nezinye izindleko ezingafika ku-35,000, akhokhe nezindleko zecala ezibalelwa kwisamba esingango-1 million. Kuthiwa iyakhala indoda ithi kanjani ngoba ubaba walezi ngane usaphila and futhi noma wazo usebenza umsebenzi omuhle kakhulu engakumela ukondla ingane zakhe. Kusathungathwa abashayeli ababili abavele eZimbabwe ngemuva kokutshontsha amaloli eWitbank. Kubikwa ukuthi abashayeli bamaloli ababili abavele eZimbabwe basafunwa ngemuva kokutshontsha amaloli amabili kwidepho eliseWitbank. Sekukhushwe umkomelo ka-100,000, 50,000 iloli ngalinye kulabo abangakunikeza ulwazi olungaholela ekutholakaleni kwalamaloli nasekuboshweni kwalabasolwa. Imibiko iphinde ithi abasolwa kuqala basusa izindleko zokuthi le maloli akwazi ukutrackeka phecelezi tracking device bawakhipha bawalahla ngaphambi kokuthi bahambe. Amaphoyisa acela noma ubani onolwazi ukuthi axhumane nawo ngokusheshsha ukuze kusizwe ekubambeni kwalezi igebengu. Nizokhumbula futhi ukuthi lesigameko asiqali futhi ukwenzeka, sike senzeka ngenyanga edlule. Uthisha seThembalethu Primary School eGeorge lona waduma kakhulu ngamavidiyo agcwale kuma-social media platform lapho encisha khona ingane and ekhipha namagama futhi eyizicwana kwingane. Lokho kwadinwa abantu abaningi baze bathelekela esikoleni. Lapho uthisha uziphendulele ngokuthi le video yakhe encisha ingane uphaya empeleni ubengahlosile ukuyisabalalisa emphakathini, ubefuna ukuyisendela yena ngqo unina womfundi amtshengisa ukuthi njengoba ehluleka ukukhokhela ingane yakhe ezintweni eziningi ezisuke ziphathene nesikole, yilento-ke abasuke beyenze eklasini uyoza contributele ingane yakhe. Ulandise ngokuthi nestationary sesikole akaze ayithengele ingane, ekhala ngokuthi akanayo imali. Lokho kuzoba umsebenzi kabani ukuthi ingane ithengelwe, kodwa ekugcineni uba nayo imali yokuphuza utshwala ngama-weekend nabangani bakhe and uhlale embona. Uthi okubuhlungu le ngane iyayihola imali yeqolo kodwa ayilazi, kodwa ekugcineni uthisha okumele asokole. Ukuphawula kwakhe lo thisha kwenza abantu abaningi bangayizwa nakancane inhlobo into ayishoyo. Lezi bekuyizindaba zehora lesithupha kwiBlack Life TV. Nizifundela uSabelo Msomi. Nginithanda njengoba ngizithanda mina.